Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngamukele kwesimanzozo sikulethela zona iy'ndaba ey'fika ngaso-ke isikhathi. Umthandeni-ke umfo kaManqele ukusisile-ke laphana-ke ukukhuluma ngephosti yakhe ayishicilele noma ayibhale laphana-ke kulona-ke ipheji lakhe lika-Facebook, lapho esho khona ngempela-ke umthandeni ukuthi-ke mhla kwagana yena kuyovalwa-ke laphana-ke yonke imigwaqo. Mbukeli, basho ngempela-ke abalandeli ukuthi-ke laphana-ke kuwona-ke amakhomenti ukuthi umgodi waze wayidala-ke inkinga ngokuthi-ke agane, njengoba-ke nomthandeni eselokhu edame-ke eyihlokoloza le ndaba yokuthi naye-ke mayeke aganwa, lokhu eyibhale njalo-ke amaphosti acishe-ke afane nawo-ke lawo-ke awukhuluma ngakho ukuthi-ke naye-ke kumele-ke agane yena-ke laphana-ke umfo kaManqele. Mbukeli-ke abanye bathi umona laphana-ke kuwona-ke umthandeni, njengoba-ke esebona imbangi yakhe uKhuzani umfo kaMpungose-ke eseganiwe, eganwe ngawo-ke unyaka ka-2025. Mbukeli, ngabe kuthini okwakho ukuphawula mbukeli lapha ekhaya ngalo-ke lolu daba esengithe ngakwethulela lona njengamanje, ukuthi-ke abaningi bambona njengomuntu-ke onomhawu onomona yena-ke laphana-ke umthandeni-ke umfo waManqele. Mbukeli, awuye laphana-ke ezozi-comment section sizwe uvo lakho wena ukuthi-ke ngabe uthini-ke ngalo lolu daba lwakhe-ke umthandeni umfo kaManqele. Siyabonga. Ngigama kujabula abantu bethi thina umfana ocula kahle, obhala kahle, odume kahle, ogqoka kahle, ocula kahle, odume kahle. Ngidlala amayithi, ngidlala amayithi, unyaka nonyaka alikela mahhala. Ngigama kujabula abantu bethi thina umfana ocula kahle, obhala kahle, odume kahle, ogqoka kahle, ocula kahle, odume kahle. Noma lo mculo unzima, uya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Noma lo mculo unzima, uya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Ngidlala amayithi, ngidlala amayithi, unyaka nonyaka alikela mahhala. Ngidlala amayithi, ngidlala amayithi, unyaka nonyaka alikela mahhala. Ngigqama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle, obhala kahle. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo, kade ufuna umama ekhaya, yethi mntanami bazobulala, ngicela uye ekhaya. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo, kade ufuna umama ekhaya, yethi mntanami bazobulala, ngicela uye ekhaya. Ngigqama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle, obhala kahle.